Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane yikho nje phela ngoba kuzothiwa sifaka iphalishi sifaka inhlabathi ephalishini ke lo muntu kunonontanda ngibukwa osemangazeka abantu abaningi ogama lakhe ngungisi umlando kwamchunu ongosemabhuqwini lapha yake emachunwini ungisi umlando kwamchunu ubonakala ke ephuma esandleni futhi laba seduze kwakhe mabamkhuze yebo ungusomahlaya ngendlela ke yena kenza ngayo futhi kuyahlekisa kodwa ke ezinye zezinto bekazihlekisi phela kukhona la kuhamba hamba khona okufanele ukuthi kuhambe uzikhuze njengomuntu futhi ke nawe ukubona ukuthi ke cha lokhu ke akufanelekile ukuthi ke ngikwenze ungisi umchunu osekunotisekile noma ke osekutheke kwahlaluka ukuthi ke njalo mayenza ke labo live bakhe be TV bakhe ke abahamba ke bebeke nama scratch uhlala njalo ekhwela ke dilika kubaholi ke be IFP ungizwe emchunu ke unokhwela ka dilike kumholi we IFP wasenkandla lapha kumnumzane kuThami Ntuli uma kungenjalo ukhwela ka dilike lapha kumnumzane Thula Siswe ke lapha ke Buthelezi okungenani akhwele ka dilike kumnumzane ke lapha ke uVihlabiza inkosi ke kwahlabisa ungizwe emchunu akabathathi ke notice laba kabaholi yebo khuzani ke lensizwa ngoba kusasa kuzothiwa abantu ke bafaka inhlabathi ephalishini ke layo kodwa kuma ngabe uyihlonga ndlebe futhi ungahloniphi kwaZulu kunendlela ke ukuthi abantu ke bexoxe nawe le ndlela ungizwe emchunu akayihamba imfanele nese futhi kuyacaca ukuba kukhona abangaphambili ke abamphushayo ungizwe emchunu kusehlala njalo ke qhubeka isketch sakhe ethuka ke laba baholi umbuzo ke othi ke yini abayenzileyo kuyena kungizwe emchunu futhi ke yini lena okuyiyona yona okufanele ke njeke lapha ke xoxeke naye njengoba ke enza kanjena lokho sekuhlala ke kaningi ekuthenini ke uma ngabe kenza ke izinto zakhe akhwele kadilike ubiza ke labaholi ngawo wonke amagama akhohlwe ukuthi ke labaholi banezingane basele futhi ke banabafazi bashadile phela umnumzane womusa ukhwela udilike noma kanjani ke kuyena futhi kuyamhlonipha noma ngabe kuthiwa kawuhambisani naye kufana ke nenkosi ephethe endaweni noma ngabe kuthiwa ke inkaba zenu kaziswani lokho kuyaye kufake phakathi wenhlizweni yakho bese ungabe usakuvezela umphakathi mhlawumbe ungenza ngendlela zakho kodwa ke ibheke eceleni hayi zokuthi kuze kubone wonke umuntu ukuthi kaniswani lo kwamchunu ubonakala ke ephuma esandleni ngendlela ayenza ngayo futhi akahloniphi ulihlonga ndlebe yebo uganweke bakethiwe ngabafazi naye uzibiza ngomnumzane kodwa ke kubi lokho akwenzayo futhi ke kuyogcina kuhambe kube khona ke la kuphuma khona esandleni lensizwa mayihlonipha abaholi ke benkada nakuba ke thunyiwe mayithunywe phela ihle kahle imali lena ke nikezwe yona ngoba kuyacaca ukuba kukhona abayithumayo nokho kabantu abaningi sebeze bakunothisa lokho ukuthi umfo kamchunu umacengwane akuhambi kahle ikhanda ke lakhe yebo ke khona umuntu osomahlaya futhi kothandwa eNingizimu Afrika kodwa kokuthandwa kwakho mawusukwenza ekuthenini ke kukwenze ulahlekelwe inhlonipho naphezulu kwabantu abadala ke kunawe asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane